Umthandazo wesabatha. Imini yesabatha mayibe inhle kwabangcwele. Sizocela ke inhlalisuthi usizwe Mbuyazwe wakhona la ekhaya asifundele umthandazo wenkosi inkosi yombusisa. Isandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha. Isihlabelelo senkumbuzo izizukulwane senkumbuzo ukuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Nginojawa Nazareta gini isiqalo somthandazo wesabatha. Bandla elikhulu likamenzi wezulu nomhlaba. Sesingene ekuhlonipheni imini enkulu yahlonishwa ubaba wethu menzi wezulu nomhlaba. Eqedeni kwakhe kwenza izulu nomhlaba nento zonke emdumiseni odumisekayo. Lihle lithobekileyo nelihloniphekileyo likamenzi wezulu nomhlaba. Menzi mavume kusisa guqa kwethu ukusithoba kwethu. Nkulunkulu Nkosi yethu kwamukele ukuthandaza kwethu. Ungabi ngokusho kwethu kube ngokusho kwakho makube njalo. Amen. Isihlabele. Yabazula ihlaneke asezindabe
number 7 bandla lenkosi masigoqe isithandazo yamanje ekuseni siyiphathelwe amakhosazane intaba yepheza ngegama loNyazi. Amen. Umuntu uyohlabelela ivesi ibe yinye, amazwi abe mabili ahlale phansi. Nisinentendelane nisheshe ngoba isikhathi sikaliwe. Inkosi yobabusisa bonke abayosipha amazwi. Amen. Kosi Baba iya kuthanda kepha wena Lokucela lapha phambi kwenu wamahle wakasibiya ngisabatha khona la ekhaya endlela enhle. Nami ngizocela ukudlula kwenye intshumayelo engengayizwa. Thiwa kwakunomuzi, kulomuzi babehlupheka kakhulu bengenalutho. Kodwa kwakukhona into eyodwa abanayo. BabenoThixo, babenoShembe. Babengakhunjuzwa umuntu ukuthi namhlanje yisabatha. Futhi babengatshela umuntu ukuthi sekuyisikhathi somthandazo. Kulomuzi kwakunentombazane eyodwa eyayihlukile. Kwakuthi noma sekuyisikhathi somthandazo beyifice isiguqile isilindele uThixo wayo. Lentombazane yayihlakaniphile kakhulu esikoleni. Kulolo sizi nokucela kwakunomakhelwane oyedwa ohlukile. Kwakuthi uma bayocela kulomakhelwane noma becela ithini abanikeze ebemabili noma becela imali abanikeze ithamzeke kayi2. Kwahamba isikhathi lengane entombazane yafunda yaphasa esikoleni, yathola iziqu bese yathola nomsebenzi. Ekusebenzeni kwayo leyo ngane nendonga zakhona zaseyibonakala. Kwase kuyiyona efaka isaka lempuphu endlini. Savuka isilwane kumakhelwane ukuthi ngoba manje sebenza lentombazane abasezi ukuzocela kimi. Lo makhelwane wacabanga isu lokuthi angayenza kanjani ukuthi babuye bazocela kuye. Wacabanga ukuthi ngcono abulale lentombazane. Lo makhelwane wahamba wayofuna inkabi, nangempela wayithola inkabi ezintathu. Wayiyalela ukuthi lentombazane ihlalaphi futhi iphuma ngesikhathi bani uma iya emsebenzini. Lentombazane njalo uma iya emsebenzini engakhohlwa ngo4 ukuthandaza, uma isihamba ithi ma usale nenkosi, athi lo mama mntanami uhambe nenkosi. Kwathi lezi insizwa zihleli esangweni zilindile. Lengane uma isihamba yathi ma usale nenkosi, wathi lo mama mntanami uhambe nenkosi. Mayiphuma lengane eminyango, lezi insizwa zibonanga lentombazane, kepha zabona ubaba ogqoke isudu nesigqoko esimnyama. Lo baba wahamba makafika ngakulezi insizwa, wafika wazibamba eqolo bese wayihleka. Wahamba makafika esitimeleni makathi ubeka unyawo kwashintshwa kwaba ile ntombazane. Lezi insizwa zamangala. Uma zimangala kanjalo kwaze kwaba insuku ezintathu kwenzeka kulezi insizwa lokho.
Ngosuku lwesithathu lezi insizwa zayilandela le ntombazane uma iya emsebenzini. Uma ingena esitimeleni yangena nazo. Uma seyehla le ntombazane esitimeleni zehla lezi insizwa. Bese zathi kule ntombazane, wena sekukathathu kwenzeka lento, thiwa sizokubulala sithunywe umakhelwane wakho. Kepha mase kumele sikubulale, uyashintsha ube indoda egqoke isudu nesigqoko esimnyama. Zathi lezi insizwa mazichaza le ndoda, zayichaza inyanga yezulu. Mayifika le ntombazane emsebenzini yafonela uma wayo, yayibikela ngalodaba. Uma wayo wavele wakhala kakhulu. Umakhelwane makezwa lo mama khala wajabula wathi awusho ukuthi sekwenzekile. Makahamba athi uyoduduza lo mama lona, wamfica vele ekhala. Esamduduza kanjalo intombazane yabuya emsebenzini. Mayingena eminyango umakhelwane wathi, "Hawu kanti usaphila." Wavele waquleka umakhelwane. Shembe nyazi lezulu sikhumbule singabantwana bakho. Usikhumbule nalapha esamba khona usembathe inkosi usenikuzwile. Abangazazi lezi zindaba andabani batshela ngani ake babethanda Ngiphinde ngikhethe inkosi enkulu uNyazi Zulu asebuhleni. Amen. Sibingelela bonke abagcotshwa abakhona nehamende yonke yoNyazi Zulu. Amen. Oguqile igama othobeka ungakacele khona into abenza seshowe. Kodwa ngilapha eGoli ngisabatha emfundisweni eThempeli phansi kaMshumayeli ubiyela nomkhokheli Mashabalala kaMlimani. Amen. Ngokufunda ngilapha yana eTUT ePretoria khona ngaphansi kweNathesi. Amen. Bangcwele akukuningi engisukuma nakho ngemncane nokweminyaka kodwa iningi lethu kulezi insuku sihlulwa into eyodwa ushembathi siyenze kubazali bethu. Kukho konke ngaphambi kokuba ngiqale sicela uqala ukubonga kubazali bethu abakhona lapha phakathi kwethu ngoba bonke labantu abadala abakhona lapha phakathi kwethu bangabazali bethu. Amen. Sibonga uthando kubazali bethu lokusikhomba lento enhle kangaka. Amen. Ngoba ukuba basikhombanga ngababanye bethu mhlambe banezingane ngathuka abanye basematshwaleni ngababanye kade sabangcwaba. Kepha uNkulunkulu wasebuhleni wabathanda abazali bethu ababonisa indlela nabo basibonisa indlela efanele ukuba sihambe ngaphambi kaNkulunkulu. Akukuningi esikwenzayo bontanga yethu kulezi insuku kodwa sihlulwa into eyodwa kuhlonipha. Kulezi insuku umzali uyakuthuma
athi Nondumiso ngicela ungenzele ukuthi noma Bongani ngicela ungenzele ukuthi wona umzali umkweqela amehlo. Ugogo behlale eshathi umntanami ekhaya siyala sithatha sibeke sonke phansi abazukulu bagogo so 25. Ugogo besithatha sonke ahlalise phansi athi bantaba umntanami iyodwa into yenza uNkulunkulu noma umuntu aphile isikhathi eside emhlabeni ukuhlonipha. Asifundise athi kunencwadi kaDeuteronomy 28 ethi uma ulilalela nokulalela izwi likaNkulunkulu wakho oqala wasemhlabeni ayikho into enhle ngokuzuyithola phansi komthunzi welanga. Wathi ugogo lencwadi iyona umntanami yokwenza ukuthi uhloniphe ngisho umuntu oyisidalwa ngaphandle, uhloniphe ngisho umuntu ongaphili kahle ngekhanda. Wathi lencwadi iyakuholela ukuthi noma uwedwa uthi uzama ukwenza okubi, kodwa lencwadi iyakukhalima ukubuyisa endleleni kaNkulunkulu ngoba iyakutshela ukuthi uma ulilalela nokulalela izwi likaNkulunkulu wakho oqala wasemhlabeni akukho kuhle uNkulunkulu angeke azakwabele khona. Kepha thina kulezi insuku sihlula into eyodwa, sihlula ukuhlonipha abazali. Uma ngabe umzali ethi ngicela ungenzele ukuthi wena uthi hayi ngizobuye ngibone ungiyenze. Nencwadi lapha ekhaya ihlabelelo siyasho sithi uma ulalela kahle izifundiso zabazali bakho uyobonela ikho konke okuhle emhlabeni okufisayo. Ngelinye ilanga kunenkosana yakwamngomezulu sasilapha yana ku-Intervarsity eBloemfontein. Lenkosana ithi kwakunenkosana yakwaHadebe eyayisole kakhulu isole umsebenzi. Ngelinye ilanga yayisiyahamba iphikelele ebuhleni bamaNazaretha kuzongena umhlangano kaJulayi. Yasiyahamba lenkosana yakwaHadebe yaqoqa ikhwama zayo isuke ezweni langakubo yasiyahamba ebuhleni yafica ebuhleni kwakusana inkosi inyanga yezulu. Yasiyafika kwabela umusa abantu kwaba inkonzo yesabatha siyazi sonke emva kwenkonzo yesabatha siyaye sabela umusa okuba sihambe siyobika kuNkulunkulu siyoceba insizwa zasemakhaya. Nayo lensizwa yayisiyahamba ihamba no10 wayo usonge kahle esandleni yayisiyahamba lapha inkosini inyanga yezulu. Yafika athi inkosini inyanga yezulu baba ngiyaxolisa ukuzokuthela ngenyembezi kodwa ngize kuwe nginosiza enhlizweni yami nomphefumulo wami udabukile. Abazali ekhaya lala bengadlile kwanami umsebenzi nganginawo ngihamba ngenyawo ngisuke ezweni elikude anginawo umsebenzi baba ngicela ungilekelele Shembe. Wayesethi uShembe mina ngizokulekelela mntanami kodwa iyodwa into engiyisaba kuwe ngoba uShembe ungumabona kude amen. Wayesethi iyodwa into engiyibona kuwe uma ngabe ngizokunika umsebenzi wena abazali ngeke ubazi ukuthi bayini emhlabeni. Wayesenza isithembiso lonkosana esinzima wayesenza isithembiso noShembe. Wayesethi Shembe ngiyathembisa baba ukuthi ngizobahlonipha abazali bami ngizobenzela konke okuhle emhlabeni ukufisa ngibenzele khona uma ngabe nguthola lo msebenzi. Wayesethi ubaba uqinisile yini? Wayesethi yebo baba ngiyathembisa Shembe oyingcwele. Wayesethi ubaba uqinisile yini? Wayesethi baba ngiyathembisa Shembe. Wayesethi uShembe okulungile inkosi kubusisa uzothola umsebenzi. Lenkosana yaqoqa ikhwama zayo sibuyele emuva nethemba lokuthi uzothola umsebenzi nempela yahamba yabuyela ezweni lakubo. Zahamba insuku lenkosana umhlangano kaJulayi bangisawubamba yahamba yaphikelele ezweni lakubo ngenhlanhla yathola ikholi yahamba yothola umsebenzi wokudrive ama-truck. Lenkosana uma ngabe ithola umsebenzi wokudrive ama-truck iyahamba nomsebenzi. Umama phone athi umntanami lapha ekhaya sinobaba wakho silale singadlile lapha ekhaya silale singalayithile ikhandlela athi hayi mama ngizonizamela. Ngenyanga yokuqala abazamele uma ngabe inyanga yesibili umama esefone esethi mntanami la ekhaya silale ushukela ungekho la ekhaya silale ikhandlela lingekho wayesethi kubo ngihlangana nalokho mina. Wathi mama ha umntanami ngiyacela uzizamele wayesethi ngihlanganaphi kwa ubaba wayekisaphi nje ekhaya. Wasethi ha umntanami kulungile awu inkosi ibusise yena ejela ukuthi wamukela isibusiso kanti wamukela isiqalekiso. Ngenyanga yesithathu afone futhi umama athi umntanami ngiyacela phela usizame ngesaka lempuphu noma noshukela lapha ekhaya silale singadlile sinobaba wakho athi ngabuza mina ngathi ubaba wayekisaphi ekhaya futhi ngihlanganaphi mina nalokho.
wasethi hawu mntanami kuwa wedwa kuphela ithemba lami wasethi bahlalele nozibani bane ekhaya bengayifuni imisebenzi ngangiyisilima yini mina ngiphuma ngihamba ngiyofuna umsebenzi na wayesethi uma wakhe kulungile mntanami uma ngabe ubona kunjalo inkosi kubusise yena wayetshela ukuthi wamukela isibusiso kanti wamukela isiqalekiso oza kwababa bamlandelayo baba nenhlanhla bayithola imisebenzi bakwazi ukufunda bakwazi ukulalela iyalelo zabazali baphasa bondla abazali kanti uNkulunkulu abazali uzobakhumbula thele inkosana umsebenzi usahamba kahle umsebenzi wasiyabheda umsebenzi yaqala yashayisa imoto umlungu wayesethi hayi ngiyabona ukuthi kahle hle kwakungamele uthole lo msebenzi ngizocela ukuphuca itruck ngoba ngibona ngathi uthi ilona elikwenzisa inkinga uzohamba nganayo imoto encane wayesethi nalokho kulungile uma ngabe nje uzongikhokhela imali efanayo naleyo kodwa ngikhokhelayo nakulungile uma ngabe eseyitholile naleyo yemoto encane nakhona afike adala inkinga afonele ekhaya afonele koza kwaba athi unjani umama nobaba ziqala izingane ekhaya zithi bhuti umama akasekho abuza ukuthi hawu kanjani nani ningifihleleleni mina ukuthi umama akasekho emhlabeni zithi izingane hayi sakuthinta bhuti wena wathi ubhizi nomsebenzi aphinde lenkosana kuhambe ahambe lenkosana ahambe nomsebenzi izinto ibhede kakhulu ke manje ke abelungu bamxosha emsebenzini athi sethi uzobuyela ekhaya kuma nokudlula baba emhlabeni mangabe bedlula abazali bakhe emhlabeni lenkosana aphinde futhi afonele ekhaya abuza ukuthi hawu impilo injani ekhaya bizithi ingane zakubo hayi abazali abasekho bobabili emhlabeni siselo sodwa sizingane lapha ekhaya zama ukukhulisa ikhaya labazali mangabe lenkosana ibuza ukuthi hawu abazali badlule kanjani nami nangazi singane hawu bhuti sakutshela lenkosana futhi aphinda akhumbula ukuthi hawu kambe ngangihambile ngayonikela kwinkosi inyanga yezulu nakho umsebenzi usubheda nabazali ekhaya basekho okungcono ke angihambe mina ngiyophindela futhi kushembe ngiyocela inhlanhla kushembe aphinde lenkosana ebuhleni mama Nazaretha aphinde futhi awuzuza umusa yokunikela enkosini afika athi baba umsebenzi usuyabheda nasekhaya abazali abasekho uNkulunkulu ngicela isixazululo baba ngenze njani mayisethi ushembe ngathi nona kuwena athi hayi baba kamina ngisakhumbule athi ushembe ngakutshela nje ngathi uma ngabe mina wena wenza isithembiso nami ngithi mina angifuni ukukunika umsebenzi ngoba ngiyabona ukuthi abazali awuzubahlonipha wena wathi uzobahlonipha kunjani namhlanje mayisethi hawu baba mina ngabe ngibenzela kahle abazali athi ushembe hayi mntanami khumbula wathuma wakhe phone usiphe kusinobaba wakho ushukela sicela sithengele ushukela nempuphu nekhandlela la ikhasi la lesingalayithile wena wabuza uma wakho athi uhlanganaphi nalokho yathi inkosi inyanga yezulu wathi uma wakho makathi inkosi kubusise wena uyitshela ukuthi uyakubusisa kanti uyakuqalekisa ukwehlisela izinsuku zokuphila emhlabeni uma wakho lapha ekhona uhambe kahle benobaba wakho balingenile izulu lomndeni kepha wona namhlanje uboshiwe la emhlabeni ngenxa yamazwi owathimisa kumzali ukude uyitshela ukuthi wenza kahle kanti cha uyabakhohlisa abazali wena uma wakho mayekucela ukuthi ngoba nakho usuyasebenza ethembele kuwena wena uyambuza uma wakho uthi uhlanganaphi nalokho wena uma wakho kwazi ukumkweqela amehlo wathi nami mntanami ayikho into engayenza uma ngabe ungakwazi ukuhlonipha okuyena uNkulunkulu wokuqala wakho wasemhlabeni wayesethi nami anginayo into ethelele yokuthethelela umuntu ongakwazi ukuhlonipha uNkulunkulu wakho wasemhlabeni ngakho bafethi ngalamazi ngichaza ukuthi sonke asikwazi ukuhlonipha omdala nomncane sikwazi ukuhloniphana yebo ngangingihloniphe mina kodwa hlonipha umuntu ongaphambi kwakho ngoba awusazi isibusiso sakho noma awuyazi ingilosi yempumelelo yakhe ilele ngakuphi kubalekile bafethu ukuthi sihloniphane sisodwa ngoba inhlonipho iyona khiye kwazi ukusivulela iminyango nalapha esikhona ngqonqoza ngenhlonipho ukuze abantu bebone ukuthi hawo lengane ifundisekile asihloniphaneni yebo ngangimhlonipha omunye umuntu kodwa hlonipha ingilosi sebeke phe kwakhe ngoba awuyazi ukuthi ingeyapi nesibusiso sakho futhi awusazi ukuthi silelephi nambe ngiloba igama lami encwadini yokuphila inkosi sisenikuzweni
Ngizoma nokuyikhetha inkosi enkulu uNyazo lwezulu. Ngibingelele kwaba ingcwele. Ngibingelele sihlaleni esikhulu sasezulwini nabagcotshwa ngokulandelana kwabo. Amen. Okuqe phambi kwenu inkosazana wakaMhlongo osabathemba lenhle ethempeli ngaphansi kwaMshumayeli uMncube nomama uMkhokheli uMakhowa. Ngisukuma ngokudlula endabeni engayizwayo. Kuthiwa ngelinye ilanga emhlanganweni kaJulayi kwakukhona indoda. Lo baba lona wathi esahamba emhlanganweni njengoba sazi emhlanganweni sibabaningi kwenzeka ukuthi agxobe ngephuzu agxotshwa umunye wamaNazaretha. Lo baba akwade athethe athi ngizosuke ngikhumulele umNazaretha manje ngikugxobe mina. Ithi indoda iyaxolisa athi angazi ukuthi uxolisana. Ahamba ethempelini. Angene ethempelini asabathe kuthi mase kushaya isikhathi sokunikela angene kulayini lapho kungena khona abagqoka ingubo emhlophe. Athathe sekulayini ubaba Thumayeli uMshumayeli. Athi kuMshumayeli akatshele le ndoda ukuthi ingene ngapha kulayini lapho kunalabo bangayigqoka ingubo emhlophe. Athi uMshumayeli afike kule ndoda indoda igoloze ingavumi kuye. Ubaba bacela ukuthi bayilethe kuyena. Ihamba indoda ithi mayifika kubaba ubaba ayitshela ukuthi le ndoda ayiyongena ngale kulayini lapho kunalabo bangagqokile ingubo emhlophe. Athi uyabuza ukuthi kungani ngoba yena uyigqokile ingubo emhlophe futhi wabhajadisa. Ubaba amtshela ukuthi ngenkathi wena uthetha ngaphandle uthethe esangweni uthi ene uzowukhumula umNazaretha uyixobele yandoda. Thina oshembe sawuthatha umNazaretha wethu sakushiya ungasawufakile njengoba ushilo ukuthi uzowukhumula. Ngakho ke maNazaretha ngale ntshumayelo engiyishoyo ngithi ngicela ukuthi uNkulunkulu asikhumbule thina nezinhliziyo zethu. Asiphe uxolo aphinde asiphe uthando nokuhloniphana. Simbone omncane siphinde sibone nomdala. Inkosi ibusise nikuzwile. Amen. Ogoqile la inkosazana yakaBrotho ethempelini entetheleleni tempeli phansi kwaMshumayeli uNgobese ngasekho emhlabeni kanye nomkhokheli uMazwana kaBrotho. Sibonga ithuba esesilitholile singamakhosazana ukuthi sifakaze ngoshembe wethu. eMnazaretha nami ngizoshumayela intshumayelo engayizwayo njengoba sisuka ensukwini zokukhumbula ubaba umqala lobuNazaretha. Ngelinye ilanga besise ebuhleni kuJulayi inkosi inphe amakhosazane inkonzo. Kwesumenye inkosazane ithi bekahamba nobhutwayo endleleni. Ubhuti wakhe wathi yazi sisi ngiphuphe ngihamba nobaba umqala endlela ngathi sisezulwini singena amagumbi namagumbi. Kodwa kusese sifika sekugcineni sathola umfundisi uGcwensa ongasekho emhlabeni ahleli namabhayibheli amaningi awafunda.
wathi ubhuti wakhe ngabuza ubaba ngathi baba kungani umfundisi ehleli edabukisa kangaka. Uthi uMxalenjana laphendula wathi ngoba ngiyothi ngibuye la emhlabeni uyoba ngifundela iBhayibheli njengoba umfundisi Gcwensa ahambe afundele inkosikazi lezulu iBhayibheli. eMnazaretha ngisaguqile ngicela ukuthi uShembe azangigcinele abazali bami abandisele insuku zokuphila emhlabeni namazabe nami esikoleni angifihla phansi ibhayolekele ingcwele bese asikhumbulela nomshumeli wethu ngoba selalele khona abe naye ukuthi uma ngabe engakafiki phambi kwakhe aze amlondoloze uShembe inkosi uSisenikisile. Ngiyabonga amanazareth abelelisa. Nami guqi phambi kwenu ngimthembe kaMkhwanazi sabatha khona lapha endleleni ngaphansi kwesandla sabamshumayeli uZibane ngimamkhokhela uqwabe. Manazareth nami ngizothanda ukudlulela kwentshumayelo engisengayizwa. Kuthiwa kwakhona inkosane sabatha kwaShembe iyodwa zabayo bebasabathe eZayoni. Lenkosana ufike khona ilanga la abazali bayo bathi bayahlangana bacula ingoma zaseZayoni. Bacule ithi lenkosana baba nami ngisacula eza kwaShembe la ngisonta khona. Athi lo baba cha awusiyeke wena ngoShembe. Athi ngiyacela baba ngicela ukucula eza kwaShembe nami nizozwa. Athi cha usiyeke wena ngoShembe. Kudlula insuku Manazaretha lo baba ukuthi ahambe emhlabeni. Athi makahamba lo baba emhlabeni sekumele ongene ezulwini. Lo baba lo mntana lo nkosana aphuphe ubaba wakhe eze maphupheni akhathi inkosana yami bengicela ukuza lesihlabelelo wawuzosicula ngalela langa sithini. Athi baba ngikhumbule. Athi inkosana yami ngicela ukuza lesihlabelelo wawuzosicula ngalela langa sithini. Athi baba ngikhumbule. Athi awunkosana ngicela usikhumbule ngoba yise ngizongena ngasezulwini. Isikhumbule lenkosana sithi Nkosi yethu simakade
Zaretha bese lo baba bese yangena ezolwini. Athi lo mfana baba sengisiculile inkosi kubusise. Athi amen. Asekafika emazulwini ashangena ezulwini inkosi simamkela. Inkosi busise nikuzwini. Ngiyayikhesa inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha. Lo guqile phambi kwabantwana abayingcwele. Inkosazana yakwaNkosi uSinothando entethelo nithempele. Ngicela ukuthi uNkulunkulu washembe yabo solimini lwami angipha amazwi azophilisa abantwana bakhe. Siyabonga ngenkonzo enkulu enabashu la sizosekelana khona njengenabashu singabantu abancane. Sizokwamukelana khona ukuthi kuhanjwa kanjani kule ndlela esikuyo. Cela ukuba sekuphamela ngiqede uvalo ngomntwana uthi umfundisi utshele ngelinye ilanga isono sihle mawusasibuka singakabi isono. Uthi kukhona indoda eyayizingela yathi mayizingela yabona iwundlu lengwe liselincane lilihle. Yalibuya yalithanda yasiyalithatha yayolifuya isono. Sasilwane sasendla wosifuye ekhaya isilwane sasendla sidela ukuhlala endle. Wathi mangabe sifuyile ehlezi njalo ehambe yozingela ebuye ehlephula inyamazane esinike. Sakhula lesi silwane abantwana ekhaya basisaba manje sesiyaqala siyabahongela. Abantwana betshela umama sesasaba sina lesi silwane sikabawo sesiqala ukuzohongela manje. Umama wathatha abantwana bakhe wahamba nabo. Bamshiya ubaba lesilwane sakhe. Sakhula lesi silwane lo baba naye wakhula waphelelwa ngamandla ukuthi ahambe manje ayozingelela lesi silwane. Akasenaka amandla ukuzingelela lesi silwane sifuna ukudla. Saqala ke isilwane manje sangenela amankonyane esibayeni. Sawashaya sawavala. Sangenele inkomeni sayishaya sayivala. Sithe sesimbuke selele lapha engasakwazi kwenza lutho saqala samkhosa inyawo samphephetha sambambatha kahle. Isona silanda sibona sisihle sisesincane le esihlane ayisihlasa khona. Samqala samngenele enyaweni samudla saze samqeda. Sicela uSunkulunkulu kwasekuphamela sikhumbule singabantwana abancane ziningi izilingo nezono esizibona zizinhle siyithathe siyisebenzise singazi ukusekugcineni zizovukela thina. Kunemithetho lapha ekhaya ebekile ukuthi sihambe ngayo. Sicela uSunkulunkulu kwasekuphamela asiphe siyilalele asiphe indlebe ezivulekile siyilalela ngoba ikhona ngoba kufanele ukusilandele. Imithetho kaShemba ayishoti uShemba uphelele awukho kufanele ukuthi siuchibiyele. Makuthiwa ekhaya ibhuluku aliqokwa inkosazana shuthi aliqokwa. Makuthiwa ekhaya ungaxhumi awuxhumi ngoba uNkulunkulu wasekuphamela wasipha inwele zethu wabona zisifanele ukuthi kufanele sibe nalezi inwele esinazo. Enye inkosazana yayikade iyenza lezi zinto lezi izona ezinhle yalibona ibhuluku yalithanda yalitheka ngelinye ilanga yaligqoka bengaze ekhaya ukuthi le nkosazana kade yaligqoka ibhuluku ngoba sifike emakhaya sibe abantu abaphilile abakahle kodwa manje sihlala khona emadolobheni asazi noma siphila ngayo lemithetho yasemakhaya. Yalithenga inkozana ibhuluku yaligqoka ekhaya bengazi ukuthi yaligqoka ibhuluku wafika isikhathi sokuba ihambe iyogana yaphuma kahle ngenathuku ehlaza okuyiyona esifundiswe ngayo la ekhaya ukuthi iyona ndlela yokusuka ebukhosazaneni leyo. Nesicela uSunkulunkulu kwasekuphamela benathi asiphe ukuthi siyilandele sihambe ngayo. Yathi mangabe sishadile inkosazana kwafika isikhathi yaba yinhle. Mayisiyinhle yahamba yayoteta. Mayisiteta yathola ingane nenyawo eziwu4. Bahamba baye enkosini bayobika hawu baba nanga umntwana waphuma kahle nangendlela efanele natsuku ehlaza wangena eparadise kodwa sidibana nesimanga nanga umntwana esethola umntwana onenyawo eziwu4. Yathi inkosi lezi inyawo ezimbili zalengane yileli bhuluku leli kade lifaka imilenze yakhona yiyo leyo.
isona sibona sisitolo wasithenga sitshela ukuthi la ekhaya kufanele ngikwazana igqoka ibhulukwe waligqoka yena samvukela ngokuhamba kwesikhathi sicela uNkulunkulu sekuphamela ngabantwana abancane siphume ethemba ngayo zonke izikhathi ngoba yena nemithetho yakhe awuphelele asimkhonzi ngoba nakho sihluphekile sinethemba lokuthi uzosenzela izinto simkhonza ngoba kufanele ukuba vela kufanele akhonze uShembe Inkosi buseni kuzwini Baba ngiulo luhambo ngikhethe inkosi yasebuhleni ayiloko izinkosazana kaNgodle usabathe ekhulani thempeni ngaphansi kwaMshumayeli Dlamini nomkhokheli lamavimbelo oganele kaDlamini nami ngisukuma nokubonga ithuba esesiliphiwe abaphathi bethu abasiphethe kepha nami ngizocela ukudlulela kwenye intshumayelo engingayizwa Manazana ethi kuthiwa khona amakhosazana amabili la ekhaya yenza yonke into yalapha ebuhleni amakhosazana abayihamba 25 ehamba inabasha enza yonke into Manazana ethi akuhamba isikhathi sokuthi inkosazana eyodwa yonakala eyodwa yaqhubeka yalihamba lolu hambo emva Manazana ethi leyodwa soyonakela yasiba nomono ukuthi lo munye usaqhubeka yasicela inkabi ukuthi azihambe ziyomenza kabi lo munye Inkosazana eyodwa ihambe yesifungweni 25 endleleni ihamba kwafika izwi lona misizodlula ngasehlathini yethempelini athi ntanami kunabantu abazofika bezokwenza kabi kepha mawuzobabona uvela uhlabelele izinkabe zazithunyelwe zase ziyambona unkosazana eza unkosazana wathi Nkosi baba Inkosazana yadlula yafika esifungweni ashaya 25
Akusasa inkosazana yavuka yabuyela ekhaya. Misizovala isifungo inkosazana zathunyelwa futhi igebengu wathi wahambani futhi kungapheli mali. Inkosazana yahlabelela yathi lo thando. Zaphinde zalala bese zabuyela emuva zayotshela lomunye ukuthi cha inkosazana inengilosi ihamba nayo asikwazanga ukumenza ukubi kepha uShembe umvikelile. Manazaretha nami bengizocela ukusho ngale ntshumayelo ukuthi kulokhu ukukholwa masingahambi ngabangani ngoba bayasilahlekisa okubi kungasenzeli. Kepha nami bengizocela ukuthi uNkulunkulu angikhumbule ngisafunda esikoleni bengicela ukubuyela phansi. Ngizokhonga ingilosi yami ngehlabelelo 177 lapho usubabiza abanye Inkosi yasePhalamende. Lokho uqelela inkosazana kaNkomo. Siyathokoza Thembile phansi kwamkhokheli baphela kanye nomshumayeli Ntombelo ngasekho emhlabeni. Sibonga ithuba lesiliphiwe ngabaphathi bethu ukuthi nathi sikhulume ngoShembe wethu. Nami ngizodlula kwenye intshumayelo
engengayizwa kuthiwa kwakhona inkosana. Lenkosana le yayifundela ukuba ummeli. Mayifundela ukuba ummeli yayi inkosi engayezulu. Yathi baba ngicela ukuba ummeli. Wathi uShembe la ekhaya sikhe ayikho enye into abakunikeza yena isibusise kuthiwa nje inkosi kubusisa konke kukulungela. Naleyo inkosana wathi baba inkosi kubusise. Le nkosana yaba ummeli, meyeba ummeli yayeka ukusonta. Beyeka ukusonta. Kwathi ngelinye ilanga yaba necala, leli cala kanti ibambela umunye ilwisana no ngizothi iyinyanga noma kodwa wayinyanga. Beyithi njalo ifika ngaphambi kwejaji lenkosana le ithi yakhuluma ivedane ixhopheke. Yakhumbula ngilambile kuyadliwe ekhaya. Konje nginonkulunkulu nginommelo owunkulunkulu wami inyanga yezulu ehambe enkosini inyanga yezulu. Bathi baba ngicela ukulwina leli cala. Bathi baba ngalwena awusahambi awusathandaza awusathi lala nathi ke namhlanje nathi sokhanyiso. Athi baba mongathandaza bamba uvuka nathi bamba umthandazo ka12 uzolwina leli cala. Kanjalo nale nkosana yathandaza lala nathi umthandazo ka12 umthandazo ka4. Yathi mayisifika phambi kwejaji sizokhuluma le nkosana yalwina icala. Mase lenyanga yambuza bathi wena uhamba mphunkunkulu yipi lenyanga oyihambayo. Mase yasho ukuthi thiba ngoba inyanga yami sebuhleni. Yasho kanjalo yathi inyanga yami sebuhleni inkosi kubusise nikuzwile. Amen. Sipha amazwi inkosi sibabusise. Inkinga isikhathi. Cha khona nizakasha impela. Kuyezwakala nje ukuthi sinabo abakhokheli bakusasa. Sinabo futhi nomama bakusasa bazobamba imizi iqine. Ngenxa yesikhathi ke siyaxolisa nje kakhulu impela. Bekufanele inkonzo ivalwe ngo10:20. Sase siba nomusa ke ka 10 minutes ngaphezulu. Kodwa noma ngabe sithe 30 minutes ebengeke niphele. Ngakho ke sicela ke ukubuyisela inkonzo yamanje ekseni ngesihlabelelo sika 19 siyohlatshelelwa inhlanhlisuthi ilizwi wakwaNdlovu esiyathokoza Thembela. Amen. Emva kwalokho ke siyothandaza sonke. Inkosi ayibusise ukuguqa kwabayincane.
Asithandazeni.